engatkontezayo Fuma Munyane Gwinika Miguel Makate Mabwe Ngobo Lilepo Chislete Modi da Silva Ailo la page itempo Elchuyelage Cedric Akaze Laula page Ikazi Chiefs Ibenji Ailo lelo Bugenga Makaula Apolisa Mbutuma Tepang Muremi Riavaya Naige Ukona Gela Page Ekjila Kela Page Udulai Kaju Yena Gela Page O Abdeslam Uwatu Ibenji on the Perez Yilogelo Amesho Atenjola Page Singing Center Lizo Suga Gelkale Sobuna Isolta TV Osolta Lumchino Satellite Achok Veresia Vespatere Liasuga Liastala Toge Ezotige Ibenjani Spira Pake Poraloge on the Paris Sibilibili Mike Mamosha Mosha Sopata Right to Marifeza Right to Marifeza Right to Marifeza Pumena Pake Poralake Lebuhile Mufugenga Hoto Pagamisa Pele Pela Babela Basendi La Pazzi Riavaya Karacho Sepanga Riavaya Muremi Eyeto Muremi Ageko Yaguye Litifletegu Silva Yata Lichivi Imani no Mipogis Makelten Makaula Estinas Kamakalela Ejja Fuli Frichinga Sebeze Kete Zamtana Mikete Sibilibili Sebeza Pagamufa the Stigma Manometer Omshinwe PP Tap Oya from Perez Pagamisa John Hoto Nanituba Now Kukotuzo Kwazekaya second bowler Silva Flavio da Silva Modi Chisleta Treperum Pagate Omeka Bataligi Abakadile Sogeleo Pascal Ogusho Isobea Mapagade Usha Chentiplo and Isama Poesa Gonagel Janami Apolisa Pagate Boxini Sevenza Brusfuma Riavaya Muremi Amfibra Pagari Riavaya Ethan Chislet Chamana Pagao Chislet Ekipamana Pagay Passa Yofanago Silva Agafiga no Silva Lamponaki Pagami Sound Mobo Pagate Boxini Nanituba Shinji Usipochena Apare Kuta kama jogela paka Ujian Hoto Spila paka Parale Orlando Pirates Aisu Samnati Ufrela paka Riavaya Sepang Murimi Riavaya Windo Tambodi Riavaya Murimi Ushoteche ngazo mnigalona Mosha Sopatala Aiden McCarthy Uyaga Besele Batola Apolisa Yata Lichifi Yatemnyam Enga pagare kusha kwira paga unnobo aifasa kamnante si aimunya lollipopa pakate boxine iporalega Silva amvimba Silva usala pazzo Silva utino Pepe
Otino Pepeke nje babona emsebenzini. Ukhayizandla Bruce Vuma akuphekethekeshela ngakoshunwe kane. Dion Hoto oyeke obiphekele no Flavio da Silva akafika ngayibholeni Hoto uthola ibhola kuqala uSilva akafika ngasidala ebholeni Hoto bekumele kube yipenalty ke leya uyefuna lapha ke Sibisi elinentambi ibhodlela pelepele babela basendia Dion Hoto phakamisa uDion Hoto uyofuna umphuthuma sebenza lapha ke muva uvuma ayidlusa kamnandi phuthuma futhi ayijumaneke manje lakhe ke Murremi Riyavaya phakathi eboxini ebeyofuna umphuthuma nababenza iphutha apolisa liyamhlula apolisa nanti ayibholele Orlando Pirates usugangile umshini we-BP uthi uyadla apolisa into zojala Pino Sosa oye lapha ke uChisleta Aiden McCarthy Philippi table for two phakathi eboxini ezothola uThabiso Munyane ayibholele Kaizer Chiefs uyaliphakamisa lishayise esandleni ukhale ingenile ke manje table for two nansi ke lapha ke induna yendawo beyishiya phansi oye lapha ke Makhehleni Makhawula akupheke lapha ke mkeli table for two asanele Philippi amastarter lawa ukudla okungayindawo kuseza ke i-main course kuseza lapha ke i-dessert ephethe yona ke iKaizer Chiefs phakamisa lebo Hangmabwe hlafuna indlela ngezange Sporong yangena lebo Hangmabwe uyaliphakamisa Mabwe Silva Flavio Kosi Flavor siyayimunya Lilebo siyayimunya Sobuna offside liyaphakama ijumla lakhe umsizikana Pepe lalelani ngathi uthikela lelalilanga madoda isikhindi sesishawa umoya offside athanda Mbatha offside athanda Mbatha phakamisa iKaizer Chiefs afuna amakhanda lapha ke phakathi eboxini sebenza Mphuthuma sipheka lapha ke ibhola leChiefs sebenza lapha ke muva Sipho Chaina vimba ibhola lakhe Ethan Chisleta ngeke ke afuna ukudlala manje ibhola uNopempe ukhuluma ke nokapteni ngaphandle nje kwesithombe sakho nange lapha ke Chisleta uye ke obethu uyazama unomdlali ke osele phansi athi ke uyanela Mphuthuma iyaqhubeka ke iKaizer Chiefs iyadlala ke iKaizer Chiefs athi ke ngeke ke selikhiphe Aiden McCarthy Ashley Duprier uyafika ke muva Sibisi othi ke ufuna ukuya kubo ngqo Mosha Sopatala uyavala lapha ke sibilibili Mike Mamosha uyaliphakamisa ufuna lapha ke apolisa nangu 10-1 ke manje apolisa dlala nomfukeni sebenza Bruce Vuma iyalidayisa leliya bhola udlile Makhehleni Makhawula apolisa Mufukenga Murremi Tavuma lapha ke table for two sibheka lapha ke table for two asanele Philippi table for two phakathi eboxini akho muntu lengane yakwa Philippi ifika idwebi iqede yemadoda bengengasho engena ngathi ke uMandla nakuyidari yena ke Evidence Makgopa baya bengena lapha ke enkundleni akupheka nje eyedwa Evidence Makgopa akwazi ke onje Evidence Makgopa ngwana sesi ulibeka phakathi eyedwa uMakgopa
bezwa ngey'ngane zesikole abe-Kaizer Chiefs, bezwa ngey'ngane zesikole abe-Kaizer Chiefs. Akubheke nje, uyakuthanda lokho u-touchline. Kuye lapha-ke uvele Bhayi, Jobelo idilivile nje, yena-ke uvele Bhayi. Nathi ibhola-ke manje le-Orlando Pirates, sibheka lapha-ke Rea Vaya, Muremi, Rea Vaya, ufuna Makgopa, liyavinjwa ibhola lakhe Makgopa. Phakathi ibhola le-Kaizer Chiefs, ayikho. Mufukeng, Rachoma Raifeza, Otino Pepe play on. Nathi ibhola-ke manje le-Orlando Pirates, phakathi ebhokisini. Smithy emufukela lapha-ke Brady Cross, ayibhola le-Kaizer Chiefs, awufuna lapha-ke table for two, asanele vele Bhayi engapha-ke lenkundla Lilebo sebenza Sipho Chaina. Kanti-ke isikhathi besengeziwe sile lapha-ke ngamanejana, sibonga ukuthi-ke uhlala nathi umdlalo uqala wase-ke wayophela. Phakamisa Brady Cross, unoshintshi Sipho Chaina, table for two phakathi ebhokisini, sebenza lapha-ke uSiyema. Nangumuntu ongena wabonisa ukuthi ufuna ukuzodlala, u-Asanele vele Bhayi. Lokhu engenile nje, wonke amabhola ayakale kuye awadilive vele Bhayi. Sibheke lapha-ke ibhola Lilebo, Duba sebenza lapha-ke emuva, yena-ke uThino Mpempe umdlalo omuhle uqhubeke. Nathi ibhola likaTito-ke manje, sibheka lapha-ke Tito, uyasika uyashelela ungena ngaphakathi. Nangu uTito-ke manje, nathi i-ambulance yasethembisa ithwala lonke uhlobo lesiguli, iyavula iyavala. Nangu uTito-ke manje, wetito uzofuna lapha-ke Evidence Makgopa, emuva kuDion Hoto, uyasusa Sipho Chaina. Unopepe kamukela uyishaka kodwa, uyishaka kabili, uyishaka thatha impempe yakhe, uyawuqeda-ke umdlalo. Efika amakhephulu wakhe phela umhlaba wosibala ubhekisa phezulu, wathi fasa phakani yafasa.